Latest on the transfer rumors. Sathanda kuthola umbiko la umdlali weKaizer Chiefs uMduduzi Mdantsane has been offered to Richards Bay FC, iclub yala eThekwini edlala le mlalo. Kuthiwa uzospenda le inyanga eyisele zale league esikuyona. Uzospenda le inyanga eyisele afinishe isizini le kwiRichards Bay FC. Ngokubona kwakho wena lapho, is this a good move or a bad move for iKaizer Chiefs? Umdlali ubehlushwa ama-injury kakhulu. Yabo ubehlushwa ama-injury kakhulu, singesazi sesawabona ama-pictures akhe ebuyelile etrainer neKaizer Chiefs. Inkinga akakazi adlale since ebuyile kwi-training. iKaizer Chiefs isi-offerishile umdlali kwiRichards Bay FC ukuze athola ama-minutes, athole i-game time mase yabuya kwiKaizer Chiefs. Singesazi noma uzohlala noma iKaizer Chiefs izodecide ngomdedela noma imdayise mase kuphela isizini. But ungangitshela ama-comments, do you need uMduduzi Mdantsane asale kwiKaizer Chiefs noma kumele ahambe? The former Orlando Pirates and Mamelodi Sundowns player uAbel Mabasa usethole i-team entsha. Usethole i-team entsha ele kwiKZN ABC Motsepel League. Le club le bayibiza ngeDurban Pioneers. I-team yakhona la eThekwini. Umjida uze-revive career yakhe khona. IGolden Arrows isathanda kulona istriker sabo kwiclub yaseZambia. Le club le ibizwa ngeZanaco FC. Kwezinye indaba, AmaZulu have reached an agreement with the defender leTS Galaxy uNkosinathi Radebe. It looks like uPeter Mosimane akekho happy nale club le asayine kuyona. Kuthiwa since ejoyinile le club le bengakaza aholelwe. Yabo since ejoyinile iclub bengakaza aholelwe enomjida akekho happy. Unikeza iclub 24 hours. Uyinikeze 24 hours ukuthi imkhokhele. Yabo mengamkhokhelanga uzohamba. Yabo uzohamba impela. Angabi nayo team azoyicoach because i-team ayikamkhokheli, and lento lezo le matter lezo yithatha ayise kwiFIFA, and iFIFA akisinqoma ezoskipha ukuthi leyo club leyo ibe ne transfer ban. Singesazi ukuthi into ezokwenzeka ngempela inoma iclub izomkhokhela, but uPito akekho happy nale club akuyona. Yabo ngenzeka ashiya Chippa United midfielder uBaraka Mahojoro uzoshiya iChippa United. Uzoshiya iChippa United after their mutual agreement with the club. Yabo kwazi ukuthi yipi ithama azoyijoyina njengoba ezoba i-free agent nje, but uzoyishiya iclub. Singesazi kwezimnyama kusathulakele namanje. Kusathulakele namanje kwezimnyama, singesazi ukuthi bazosayina noma ngeke basayine yini. But stick around ziningi indaba ezisazokwenzeka namhlanje. Yabo iwindi liyavalwa namhlanje, amathema amaningi ayatatazela. Yabo kumele ngabade bawenza ama-deal. Amathema amaningi bayatatazela, asazo-announce amathema amaningi. Mamelodi Sundowns asazo-announce i-defender layo elisayine kwiCape Town City uKian Cupido. Sengakhuluma